Kanti abantu bavakalise iinkumbulo abanazo ngo-Archbishop Desmond Tutu batsho bemnqwenelela nosuku oluhle lokuzalwa kwikhasi lethu le-WhatsApp. Engikukhumbulayo mina ngaye ubaba Desmond Tutu ukuthi nje into mangabe efuna ukuyikhuluma weyikhuluma nje inhle noma imbi ubezwana nokumela iqiniso. Ngakhuluma ngo-Archbishop Desmond Tutu lengashona ilanga kuningi kakhulu asekwenzele abantu nasekwenzele umphakathi nakwenzele isizwe nje. Uthe noma esethatha umhlala phansi akangalala phansi kodwa waqhubeka kwaba isishoshovu waqhubeka nokusiza umphakathi. Msakazi ngiyakhumbula kakhulu ngalezi ikhathi zobandlululo la sekufikwe esigabeni sokuthi khona kuyabuyiswana. Cha, ubaba uTutu ubeme kahle ngemikhuleko yakhe. Ngikhumbula kakhulu noxolo into abeyithanda nokuthi makubuyiswane kuhlaliswane phansi kukhulunyiswane kungabikho umuntu olwisana noma olwa nomunye. Siyabonga kakhulu ngathi angayithokozela iminyaka yakhe engu-90. Msakazi lithi nje mina kubaba uDesmond Tutu ngithi unwelo olude ukhule uzokhokhoka emkhulu udle inyoni zabazukulu nabazukulwana. Izulu siyasho sithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Sithi happy birthday kutata omkhulu ixhegukazi utata uDesmond Tutu. Ngiyamkhumbula lapha nese-chairman lapha kwi-TRC enza imisebenzi omuhle kakhulu ukulanda nokuvundulula amaqiniso enza isikhathi sobandlululo.